La endaweni yaseMampepetheni eBergville eMawosi. Sime nodadewethu la ozosithula ukuthi ubani nokuthi size ngani-ke namhlanje-ke. Sawubona sithi njani? Saphila njani? Siphilile. Kwenzakalani sime nobani? Igama lami ngisingahle ngahlatshwayo. La ekhaya kunomemulo wendodakazi la ekhaya usamukela isiko zikodi. Ngiyabingelela nonke umphakathi ebengihlanganyele nabo emcimbini womntwana uNompumelelo samukela isiko zikode. Lona ukhulumayo uMamsimanga Zikode. Sanibonani, igama lami uNompumelelo Ngwazikode. Siyabonga bonke ngicela ukubonga-ke abomndeni nehlobo ukuzisaseke nabo bonke nje nomphakathi bale eMampepetheni ukuseseke. Siyabonga. Ngiyabonga kubo bonke asebefikile bezongisingatha abangani ihlobo. Ngiyabonga kakhulu. Ngibonga umndeni wami amagoza wonke, ngibonga abakithi. Bese ngeke ngikhohle ilesi phalaphala esimi la phambi kwami, intombazane kagogo. Ithunzi lilonke. Ngibonga nje konke ukuhloniphana nokuthandana nokungibekezelela. Ngiyabonga. Siyabonga.